Kuhle manikiniki naba abalaleli abasishoyo kuleli sonto. Kumede kaNdaba sibiya ngenkomo abafokazana bebiya ngamahlazo. Nkhananda owafinyelela kubalondolozi Soto. Mawufuna ukuvotela wesifazane thumela round 20 F nge-SMS ku 33252. Ready? Uma intombi nazomnyama mina bababhede fence mina ngenda mina izinto ezimbili ekhambi lapho umalili lobengula kamzilikazi izilikazi masobana nogakazi kodwa kamkhaya okhathi ngezindi inyawo nangezibushana athi uzimangele intama yenti inyawo uzimangele lapho abasentabeni ngazwile ngalishona kanti ungabanqaba ngizobezibani ngizobezi matotombela mina bakamawele wawele zambezi ngesikhathi mina bakankomo ezavula inqaba ngespondo kwelahlengome zahamba mina nenala ukudla umbezo kwabulawayo kanti ungalishazi kanti ungamasha bantwana benkosi mina bakwantobela. Kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele round 20 ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina i-smartphone zindala zombili #nawe zisho. Ukhozi FM luhamba phambili.